Ukukhula kwakho, khuleleke, buzalelwe kuphi? Awuthi ngigada umzila. Yeah, asugadeke umzila. Asugada umzila. Awugade umzila, gada umzila. Sigada umzila. Gada umzila. With a song that is my favorite in the discography of Mthandeni SK. Awuzakhula. Dango! Sakhula siphethe mara iphunga. Welcome to Power Talk, mntana ekhaya. Yes, this is Mthandeni the superstar. The best one. The quintessential superstar. Best of the best. The best of the best. Umshovu enkani kwabanenkani. Indaba ephika amambatha sebesola amadevana. Awuze. Ngidabuka kwaZulu la ngidabuka khona. Ngingumfana nje ongenankinga. Yeah, ngithi greetings to all. Sibonge, mfethu. Malavist ingoma ke that made the first, what is called a hit, noma ebedume kwaZulu, but this was your sound almost over 10 years ago Once by upon now. the time ngangi artist lapho locally KZN. Now I'm worldwide. Yeah. Now you are a global phenomenon. Yes. Yeah. I'm But global. For the sake of Power FM listeners, akositshele ukukhula kwakho, khuleleke, buzalelwe kuphi, what kind of a family, and how did you come across music? Kwakwenzakalani when you took a decision, "No, I'm going to be an artist"? Ake ngithi nje ngicabanga ukuthi abantu bayazi khona into ekuthiwa isangoma, umuntu onabantu abadala. So umusic uyafana nepolitiki, into ekufikela njengedlozi, kuthiwa umuntu ungenwe yithongo, uya understand, ekugcine sethi oh yabo. Akekho umuntu engicabanga ukuthi enjoy ukuthi oh, but mase kuthiwa unabantu abadala ugcine ethi oh, vumani bo. Ngithi yabona thana makhosi. Yeah, so I think umusic ungena kanjalo ke mawukhulela emakhaya, umfana lusiyinkomo, weqhathwa, ulwa nabanye abafana lapha nezibini la kubhukudwa khona. Maniqeda ukubhukuda bese nisetha amanqindi bese nishayana. So ufunda lapho nje impilo yobufana yasemakhaya nokuthi kunama event akhona asemakhaya anjengokuthi kunemshado, kuyashadwa, kuyaculwa, kuhlangana endlini, kusigidwa ingoma. KwaZulu Natal umaskandi uvela kulezo ndawo ezifana lezo because awukwazi ukuhlala eSandton bese ushaya umaskandi, uyabona, ukukhulela eSandton noma ukhulela eEurope bese ushaya umaskandi, into enjalo nje. And what age were you in uma wawuneminyaka emingaki? I mean, wonke umuntu le experience okhuluma ngayo yenzeka konke umuntu, but not everybody says ngiyakwazi ukubhala ingoma, ngiyakwazi ukudlala isiginci, ngiyakwazi ukuthi ngibe creative. So kufikele lapho you arrive ukuthi no, mina I'm not just participating kwinto eyenzakala emakhaya, I'm an artist. Tell us about that. How did that decision come about? I was 16 years old that time. I remember ukuthi besibukela omalume bethu nobaba omncane bebesebenza eGoli njalo ngamaholide, bese beyehla beye emakhaya ngoba emakhaya lapha basuka khona basuke bephethe amaswidi ke, kumnandi. Mabefika le emakhaya then badlala umusic kaMaskandi. Ngaleso sikhathi sekhona ubaba uThokozani Langa, kukhona omqashiyo Ndlovu no12 namankentshana nomfazi omnyama nezingane zakhe, nomgqumeni nomtshengiseni. So uma sikhula sibona obhuti abasuke eGoli bangama role model kuthina bedlala umusic kaMaskandi, nathi asifisa vele ukufana nobhuti bethu nobaba bethu. Sasazi ukuthi icareer yethu kufanele ifane nabo, uyabo, sifanele sisebenze eGoli. Abanye abafowethu ngiyakhumbula nje ukuthi babeyeka ngisho izikole emakhaya bethi ngiyosebenza eGoli ngoba ngifuna ukufana nobaba omncane, angithi yabo. So sikhule kanjalo ke. Lesikhathi ubaba omncane ebuye eGoli edlala uMaskandi, ngoba uyi role model yami vele, ngizogcina nami senguthanda uMaskandi. Ukube babebuya bedlala igospel, maybe ngabe sicula igospel. So ubani bedlala emaskandi endlini ekhaya? Owezidlala umaskandi kakhulu ekhaya mina, obhuti bami nomalume, kakhulukazi omalume ebebedlala umaskandi, ngoba ubaba bedlala R&B, oDupi Grey no UB40 or something. Bekuyimpansulu baba. Yeah. And uyayikhumbula ingoma the first song owayibhala? Ngiyayikhumbula. What was it and yafika kanjani kuwe? First song. Kwakwenzekeni? I mean, some people write a song because inhliziyo ibhlungu, khona intombi phula inhliziyo yakho, omunye ingoma imfikele ngoba ulambile. Ngoba ubona isimo, mhlawumbe ukufa. The first song you wrote, what was it and how did it come to you? What was happening to you? Ngiyakhumbula ukuthi ngiqala ukufunda ukuqopha ingoma, sasilusa inkomo nezinsizwa, silusana zemakhaya inkomo. Kunomhlambi wezinkomo, umhlambi weinkomo, zinkomo eziningi esuke sedlelweni zidla utshani, uyabo, lezi nibona lapha kwi long life ngaphandle. Yeah, thina sibona life. So ke mangibuka inkomo, like kwakungifikela, njengoba ngisho ngithi lento ifika njengesithunywa, kwakungifikela ukuthi ucrowd lezi inkomo. So mangiqala ngihlabelela inkomo, ngiyithatha njengo crowd, mazidla utshani, ziphakamisa amakhanda, zithi awuthi yabona, ngihlabelela nje. Ngicabanga ukuthi ingoma ezikhona emakhaya eziculwa makuthiwa kunemigidi ekhona. Ngaqala lapho ukujwayela ukucula nani nani, ukuthi ivoice iphume nokuthi ngibe ngazi nama note. Kwaya ngagcina ngacula ucothoza, because endaweni yangakithi, hayi kaSlam, esigodini, uyabo, bekunocothoza kakhulu ubudominator, hayi ingoma, ukusina. I see. So ke ngacula ucothoza, wona kongifundisa ke ukucula ukuthi khona ualto notenor. Uyabo, ualto. Nesoprano. Ngifunde lapho, ngifunde kanjalo lento le. So ngafunda lapho ukucula ukuthi mawungena e-studio uyakwazi ukuthi ube namanoti, ushone phansi, ushone phezulu, bese phethu masubheka, bese ushaya ualto notenor. Ngangazi kanjalo, kubizwa kanjalo ukucothoza. Ushaya ephi when which one is your main is Bengishaya uali, bengishaya ualto mina. Lo voice encane. Then ke utenor ngofundise ngikhona lapha kuMaskandi. Asiye kule ngoma yokuqala wayibhala, yayithini? Ingoma yokuqala engayibhala yayithi ngiyayishela intombi yangilwisa, ibalekela odakini. Angithi nemakhaya sishele emfuleni, mawusuka nje lapha eGoli, ufika emakhaya ugqoke imbadada zakho, uthatha ubrentwood wakho ufala, because emakhaya siwela imfula mayoshela, so awukwazi ukuhamba nebrentwood yakho uwela umfula, uzofika umanzi entombini ungemuhle. Impahla sibamba kanje, uwela umfula, then ufuna ukufika umuhle entombini ukuze ikubone, ukuze ichazeke, ikuthande. Uma ke usufika entombini, ayikho lento leyenzeka manje ukuthi intombi mawuthi, "Hey siswami," yabo, bese responda fast. Intombi mayikuthanda ikhombisa ngokuthi yenza izinto ezibhlungu kuwena, ikutest ukuthi uyithanda ngempela yini. So ikuthela ngamanzi, ibhakede lamanzi, uyabona, imbiza yamanzi ekhanda, ivele ikuthele ngawo amanzi uswenkile. Noma mawuthi uyasondela ufuna ukuyibamba bamba, ngoba uyashela phela, ibanjwa la isithweni intombi mawushela, kwezothi ingabaleki, ivele iyongena odakeni noma ingene emfuleni, ime phakathi nomfula. Obvious, mawuswenkile ngeke ungene phakathi nomfula, ngithi yabo. Kodwa ma ukuthi uyayithanda, uzogumula noma ufinqe ibhluku, ungene phakathi nomfula, uyayishela khona. Iyona ndlela abatesta ngayo ukuthi uyimisele kangakanani. So So ke le ngoma le ngoma eyisuka lapho ke ukuthi ke Usayikhumbula le ntombi? Intombi Ekwenza ukuthi uyibhale le ngoma. Ngisayikhumbula, iduku lami lokuqala, intombi nje, itshitshe engalishayayo. Ngalishaya ngiseThekwini, kwasho uphuthe emahostela lapha eGoli, kobuya futhi ko George Goch, ko Denver, kusho uphuthe ezimpohlweni lapha, sidiscussa nje ngami, uyabo. NgangiseThekwini ngaleso sikhathi. If you've just joined us, Bantwana Benkosi, we're with the King of Maskandi here on Power Talk on Power 987 Mthandeni. And we're having a conversation. If you want to join in, 0861987000. You want to ask any question or speak to us about the impact of his music and his sound in your own life, please do write to us. You were part of a group in the beginning of Maskandi, a group yokuqala, quite very impactful as well. Are you able to tell us i-impact yokusebenza inside a musical group and then becoming a single artist, solo artist? Just that journey. No, unfortunately angaze ngibe i member ye group thizeni. Ngingumtsinsi okuzimilela. Ngiqhamuke nje, ngafika eGoli neziginci, ngangena e-studio, ngacula, ngaba yi-one, ngathola abafowethu ke enabe ngisebenza nabo, umshovo oshintsha umshovo, nezinye insizwa. Engangirehearsa nazo, ngoba phela vele umaskandi mawubiza khona kufanele bevume before ye studio, kodwa ngaze ngibe ingxenye yegroup mhlawumbe ukuthi singamankentshana amahle, uyabona, noma uyabona, singamaponi, uya understand, ngaze ngibe ne group ethi singama yeah, ngaba uMthandeni SK from the beginning. From the Igcokama Elisha. I see. Yeah. And you talk about this new sound, imaskandi yama 2000. Maybe before we go there, Owen, nizwile ingoma esivule ngayo that belongs to the old order. Malavisto, yes. Kodwa uyezwa ukuthi noma uyizwa uMalavisto, uyezwa ukuthi kuseyiyo leyo ndoda, yabo, kuseyiyo leyo ndoda. Kuyakhombisa, yabo nje, nawe ile ngoma ifana nawe ungakabi nayo intshebe, uyabona, intshebe manje, kodwa Ah, ake silalele intshebe. I want to break it down. Intshebe. From Malavisto. Play. Let's go to Paris. Let's go to Paris because besemakhaya indoda manje si mango Paris, sise Paris, France manje, yes, yeah. Let's do this one. Ngizokugubhela amatshe. Abantu bathanda bo. Yini i2000 ngeParis? All right, okay, what is the difference between Paris and Malavisto? I think is that Malavisto is the old style or old school. I have to say that. Yeah. So Paris is a new vision ekhona njengamanje yokuthi ezaseWoolies ne for ezaseWoolies for accommodate ama 2K, ngoba angeke sikubalekele ukuthi ama 2K iwona ikusasa lelizwe. That's why uhulumeni ethanda kangaka iyouth nabantu abadala, uyabo, ingoba abantu abadala basakwazi ukusebenza, abantu abancane abakwazi, basenekusasa. So that's why mawuzoqhamana ndithi into youth nohulumeni eyifunda fast, because uyazi ukuthi kusasa lelizwe lilele kuphi, kwi youth. So ke nami ngike ngacabanga ukuthi no man, ngitrendile, ngaba i superstar ngesikhathi so Malavisto, ngaba Maskando strong, but for now ngizokwenza kanjani for ukuthi ngi cross over ke manje, ngingene koLimpompo? And then ngempela kuyenzeka, Limpopo people playing Paris, playing Gucci. I think everywhere you go, Mthandeni SK, you understand? Yeah, but now you see, I want to challenge you there. Kubaluleke kangakanani kulomculo wemaskandi ukuthi you must employ other languages? Akubona lapha wena mfethu usushaya isiburuke, isichaba, but people of Limpopo didn't mind. They listened to your music. So in the future, are we likely to hear you singing imaskandi ngelinye ilimi? Yeah, ngesiburuke ne. Yeah, no, kubalulekile kakhulu ukuthi vele mawushaya music uaccommodate wonke abantu, because wonke ama nation, yabo, because now kufanele ukhumbule noma remember, I'm a king of maskandi. I'm not a king for nothing, you understand? I'm here because I'm representing maskandi genre. That's why everywhere you go uthola uMthandeni SK, uthola iParis, uthola iGucci, ingoba vele sengirepresent umaskandi kuona wonke amazwe, kuzona zonke izinhlanga, you understand? Is that what makes you Yes. different? Sengisho ukuthi competition kwamanje, is there a competing person at the moment to the spread of this 2000 maskandi? I think no competitor. I no competitor. Mhlambe ngekhathi zamaLavisto kwakukhona. Yeah, maybe nganginawo leso sikhathi, but for now ay, I'm ngwenye level kakhulu. Uyingwenya. So uyabona nje ukuthi umfuna umuntu omusha, umuntu usuke eLimpopo, mayibona uMthandeni, abona uMthandeni one man, understand? Then elinye artist kaMaskandi malisebenze kahle nalo, uma futhi belazi eLimpopo, fanele belazi lu hashi nembongolo, uyaba understand? Uhashi nembongolo kumele futhi naye angene, yabo, ngemisebenzi yakhe, you understand? Angikwazi ukuphatha ubasket kanje mina, ngihambe ngisebenze kanzima, then bese ngiphatha ubasket onamagundwane phakathi, you understand? So no competitor. I'm a one man standing. That's why you're the king. Yeah, that's why I'm a king. Bantwana benkosi. It's 11:30 here on Power Talk. Let's take the headlines and continue our conversation with the king of Maskandi, uMthandeni. We're here with the king of Maskandi music, uMthandeni. It's getting down here in studio, bantwana benkosi. 0861987000. You can call us if you want to interact with him. Very important indeed. IParis, mntana enkosi, 21 over 21 million views on YouTube, and Gucci is already above 12 million as well. Social media, into efana no TikTok, like YouTube, zibaluleke kangakanani to i-exposure yo music wakho? Kubaluleke kakhulu because into enginotice ngomusic ukuthi abantu bafike belalele umusic wakho, then bese bebheka ibehavior yakho, uyabo, ukuthi umuntu obehave kanjani, abantu bathini, baxoxa bathini ngawe, you understand? So long time ago besinenkinga ukuthi uthi uyiculela kamnandi, then kube khona abantu abakhanda ipropaganda yokuthi befake izindaba engalona iqiniso zokuthi uMthandeni uyinkabi eGoli, like uyadubula, like uyahijack, you understand? So beku easy ukuthi abantu bekholwe leyo nto because bebengena ku TikTok. I see. So right now uma ukhuluma into ngoMthandeni, maybe uthi uMthandeni, abanye bathi ufile, yabo, abanye bathi ufile, ngena ama calls kuthiwa, "Wendoda, hey, awusekho wena," you understand? Uthi, "Hayi, ngikhona," yabo. So ku easy manje ukuthi umuntu mayikhuluma into e wrong ngawe, then umuntu ehambe ku TikTok, afica abantu be live beshuthi bekushutha noma somewhere, bethi kade sinoMthandeni la, mhlambe few hours le early, uyabo. So manje ngicabanga ukuthi kusizile uTikTok kakhulu no Twitter because wenza into eyenzeka manje, uveza iqiniso manje, so there's no explanation manje, uyabona? Uma nje kuukuthi khona abantu into abafuna ukuyazi ngawe, bangena ku TikTok, bangena ku Twitter, bathola iqiniso njengoba linjalo. Imaskandi as a genre is a very prolific genre, khishwa ama-album amaningi. At some point a single artist would do three albums in a year, but asayiboni, angazi ukuthi wena ke uyibona kanjani, but that phenomena ayisekho. What do you think happened? And uma uthi mhlambe you look into the future, where do you think maskandi is going? Yeah, I'm the reason. I'm finished that thing now. I'm finished that thing. I exist manje, yabo, I exist and ngampela isikhathi sawo siphelile, you understand? Vele umaskandi uthola ukuthi Ngabe kudlapha. Ngabe nobudlapha, kuba nama ngiyisibuko saleyo nto leyo. So that's why ubona izinto eziningi, ukuchaza nje ukuthi abantu abasawakhipha ama album amaningi, ingoba kwaye kwayimina lokho, you understand? Even na online kade bengekho omaskandi kakhulu online, even noma bekhona befaka ingoma online omaskandi, but bebengawashaya ama million. But the time kungena uMthandeni SK, uyabona, umshovu enkani kwaba nenkani, indlaba iphika amambatha sebesola amadevana, kwashintsha yonke iindustry kamaskandi, ngoba bayazi ukuthi into mayisithi into uMthandeni shuthi iyasebenza. UMthandeni mayengekho involved lapho, even ngisho i-event, mangingekho i-event, omaskandi baba banqanqe ukuthi sokhokhelwa lapha kuzoba kanjani, because kuyaziwa ukuthi la uMthandeni khona uMthandeni kuqondile. So nalento ke yokugcokama, yokuba clean nje, ukubabona nje oquality no Big Zulu, uyabo, exact, nasike isibuko ke wonke nje umuntu osuka ngala eNatal, oswenkayo, oyijongo, oyinsizwa, ubukela la, uyabo. We were talking offline about the old days, which they are old now, or Red Nation, Blue Nation and all of that. Uthi usoyiyeke yonke leyo nto. Yes, angiyekile leyo nto because leyo nto leyo I think bekuyinto endala, you understand? I understand ukuthi emakhaya sisakhula besidlala into ngobhoqobhoqo, you understand? Uyabo, ngobhoqobhoqo sibancane vele, so awukwazi ukuthi uhlangane nami eGoli sengiyinsizwa manje, sengimdala, you understand? Uzongidlalisa ngobhoqobhoqo ngoba ngizokhipha inhlalo bathatha mina ngivele ngufuqe, yabo. So bese kuba khona imeda, understand? So kufanele ubheke mawukhula khona izinto kufanele uyiyekele, uzishiye, uyithathe njengomlando osuwaphela, you understand? Because wonke umuntu unomlando, you understand? Njengamanje awufani nango 2010. 2010 mhlawumbe omncane ongenayo nentshebe. So manje usunentshebe, sekufanele uyihloniphe lentshebe yakho. So I think nami ke ngihlonipha intshebe yami njengamanje. Angikwazi ukuthi ngiyintshebe engaka ngihambe ngiphethe ubasket ogcwele amagundane. Amagundane. Tswi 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 amagundane. Ngiyakhuluma ngala tswi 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 tswi, you understand? So uma ukhuluma nami, ukhuluma noMthandeni SK as a king of maskandi, yeah, yabona, I'm representing maskandi all over the world, you understand? Awuthi ngigada umzila. Yeah, asugadeke umzila. Money from Ubuke KZN, welcome to Power Talk. Yes. Dr. Ndlozi, siyabingelela. Hayi, sikhona mfethu, singezwe kuwena. Hey, uhleli nomshovo wenkani kwabanenkani. Uhleli nendaba ipheka amambatha sebehlula amadevana. Awuz Awusuka nini, madoda? Ade emletsheni la ngulanda khona ehluhluwe kofenisi. Awu, kunzi yami, ayi, wawazi mina impela mfowethu, kodwa phela Awu. Mina umtshele ngani uDr Ndlozi ukuthi awuqala ukucula ngezinye ilimi, uke wacula ngesiTsonga, kunenye ingoma yakho. Shakaramini. Ngisenayo umama, sihlobo sama, ngisenayo umama. Unevesi olushaya ngesiTsonga laphana, ngilizwe eGoli ukuthi hawu, kanti lo mthande nokuyacula ngesiTsonga. Anahari. Anahari mama shakara mina. Anahari. Ah, baleko sibiza abadlwana. Ah mfowethu, hawu, ngiyabonga kuze umbhemu. Ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga mfowethu. Hayi cha, ngiyajabula zizo zakithi makuthi nikhona lapha eGoli futhi niyakwazi ukutoboza nifone. Lento yakho yokusabalala phela thina siyayazi, angithi thina sisema hostela amaresi, safikela amahostela, obhuti bathi ningahlali-ke kula mahostela, hambani kulawa nisho amaresi, sisemaresi-ke manje, siyafunda, siyazabalaza. Sibonge, Thobani. Kodwa saxoshwa yibo obhuti, bathi hayi, thina sifundanga abafana, hambani niye laphana emaresi la sikhona, sihomfe khona, sililalele khona igcokama elisha. Awuze umshubo, ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga. Siyabonga. Siyabonga. Mana ngifuna utshela uDr Ndlozi ukuthi uyaphikelela, ngifuna utshela uDr Ndlozi ukuthi uyinkunzi, uyama namagama akho, uweneliswa yilokho nakho. Wathi impisi ayifuni kwabanye, impisi yazi ukuthi inkunzi yona, impisi ayilambeli into zabanye abantu, mayithola isinkwa ibonga sona, mayithola ikudla okuningi ibonga khona. Impisi uke wangichaza, uke wawina imoto encane okuthiwa iPolo, wathi ayi, ngibonga yona, ngamane ngiphisane uyiphi umshovo umfana wakithi umshovo i-Range Rover, wathi hayi, mina ngizobamba iPolo ngoba impisi yamukela, ibonga lokho enakho. Ah mfowethu. Awu, siyabonga. Kwenyathi, siyabonga. Ah, Siyabonga. mfowethu, Thobani. siyabonga, mntakababa. Siyabonga kakhulu. Lindani Hillcrest, welcome to Power Talk. Yeah, hello, how are you? I'm fine. How are you, chief? Hayi, ngiyabonga, ngiyaphila nami, ngiyabonga ukuthi ningikhulumise nomshovu wenkani kwabanenkani. Inkosi yamaskandi. Ah mfowethu, ile ndoda lena ephinda into eyisho ngayizolo, mawuthi ayiphinde futhi, iphinde iphindele futhi. Phinda amagama ayo. Yeah. Yes, Lindani, what do you have in mind this morning? Naye okay, kahle kahle nje ngizodusa nje uMthandeni, inkosi yamaskandi, ngomculo wakhe. Hayi, Ya, siyabonga. Sibonge nje nokuthi ni-interview. Umculo wakhe nje ususi-inspirishe kakhulu, utshengisile nje nomculo weyinsizwa, abanye nje bamaskandi sebecula umculo wabafazi manje, kodwa uMthandeni usamile nje nomculo weyinsizwa. Oh gosh. Awusuka nini manje? Siyabonga. Kusho bona, kusho mina. Awu Hayi, ngisho usemoyeni. impela, nkosi yamaskandi. Usemoyeni mfowethu. Engaqina Siyabonga. amagama. Yeah. What's next when I'm Mthandeni, like are we expecting something this year? Album, new hit? Yeah, this year vele ngiyabuya ke vele. Lokho ke akubuza nje, ngiyabuya. Yabo njengoba ngiyi healthy kanje, ngisashaya ngisho i-performance la e-studio. Phinde ngibuye ngizokhuluma, ngingasho ukuthi yabo, kusho ukuthi nginomoya, uyabo. Yeah, kusho ukuthi nestamina, so ngiyabuya this year. Bekuyi Paris, kwaba iGucci. Oh, the time ngishaya iParis, abantu babeyibuza ukuthi uzobuya kanjani, because kuyabonakala ukuthi ayi, mancane amathuba ukuthi abuye nolwandle omkhulu, you understand? So ngahlala phansi, ngaplana njengendoda, ngoba into eyenziwe yimina, uyabo. So angikwazi ukuthatha umfazi wokuqala bese wena uzongifungela ukuthi ngeke ngisamthatha wesibili. Ingani ngamthatha wokuqala umfazi, sengamthatha nowesibili umfazi futhi, ngaze ngagalwa ngisho noma nawu 10. You understand? Because ngaba namandla okuthatha umfazi wokuqala. You understand? So namanje ke ngamthatha umfazi wokuqala, ngathi Paris, umfazi wesibili ngathi Gucci. Even this year ngiyabuya futhi. Silinde which months? October, I think vele zobe seyiduma lonkizwe October. I-message yakho, ngoba ke abalandeli bakho abantu abasha who are facing a lot of difficulties in the country, isimo kakhulukazi abantu abasifazana, ukubulawa kwabo, ukudlwengulwa, you've got a lot of following of young. People, not just in KZN, not emakhaya, including in the townships, in Johannesburg, nase Eastern Cape, nase Western Cape. But laba bantu baphila with high levels of unemployment, baphila in a lot of violence. The murder rate is up. But then at the center of that, abantu besifazane Bayahlukunyezwa. Bayahlukunyezwa. And what's your message? Because usuyi cultural icon ke manje, where you've got the ears ezabantu ezandleni zakho, uNkulunkulu babeke la. What's your message and how can maskandi help, in your view, ukuxazulula le inkinga, kushintsha imiqondo yabantu, Kulula. ukuphilisana? Yebo, kulula nje. Ngicabanga ukuthi mina njengoMthandeni, yabo, umbono wami la, izinto zonakala kakhulu kubafowethu sebephumelele. Ke sithi isiZulu, indlela ibuzwa kwabaphambili, kodwa manje abaphambili abasakwazi ukubonisa abasemumva indlela okuyiyona yona. Kunalokho bayabayuza, bathatha advantage ukuthi sebephambili bona, sebazi konke, bebuye amabrazo amadala abuya ayojola nezingane ezincane ezikoleni, then ayifundise imali. Mina njengami nje ngiyakwazi ukuphatha imali bese ungayiphathi imali, you understand? So if ujola nengane encane lapha, ufike uyisha ngo10K ingakasebenzi, you understand? Obvious uyayiphazamisa vele. Kanti kungcono ingane ufike uthole noma kwenzekile wajola nayo, kodwa ufike uthole ukuthi inani emqondweni, ivision yayo ithini, you understand? Ungathabe awubhuti abadala kahle hle nje, thina amadoda, ngoba ithina siyolungisa lelizwe futhi thina esiyolibulala. Kufanele uma abantu besifazane sibavikele, singabavikeli ngokuthi kuphela mhlambe khona into ethile edinga amandla, sibavikele ngomqondo nangezenzo nangebehavior. Umuntu wesifazane masumtholile, ngikhuluma ngami nje mina, ngeke ngiqonywe intombi, you understand? Qonywe intombi, ngivele ngiyibuze nje, ngiphose imibuzo embalwa emincane, because angifuni nokulala nentandane, you understand, engazi ukuthi izolala idleni, you understand? Iphose imibuzo emincane, vele ngitshela isitori esidabukisayo ntombazane, vele ngitshela ukuthi, yazini, bamba la, uyabo, hamba uthenga ukudla, ayikho into ezoyenza, ngithathe njengomfowenu, njengobhuti wakho, ayikho into esoyenza ngifanele emayelana nokuthandana, mfowethu, ngoba leyo nto lezo izongibangela isono kuyi-career yami nami, you understand? Ukuze ngithole izibusiso, ngiyincengele uNkulunkulu, wena ngizokusiza. Mawulambile bongifonela, you understand? Hayi, ngoba sijola, uavoid ukulala nabo baba abadala noma nabantu abadala ngoba uthi ulambile, udinga imali, ngoba kuze kufike ekutheni bebulawa abantu besifazane nje, ingoba basuke sebejwayele izinto isikhathi singakafiki sokuthi beyijwayele, you understand? Sebazi kuba nemali, sebekwazi ukuyikhipha, sebekwazi ukushintsha inzipho namakhanda, kodwa futhi sengumntwana wesikole akakasebenzi, you understand? So lo muntu uzoba kanjani nogqozi lokuthi ufisa ukufunda aqede ukuze asebenze, aphathe imali yakhe? Angeke benalo vele. So ithina amadoda esilimaza izinto, sifike sihlale la koSandton, sibhema amasika, bese lokho siorganize izingane. So iyonakele kuthina amadoda, uyabo, yeah. Thank you so much, my brother, ukufika kwakho la ePower FM. Senzela umusa nezinsizwa. Sinibonge, siyakuthanda kakhulu, futhi siyathanda lento uyenzayo la eSouth Africa. Sikufisela ukuthi ufike eParis, ngoba umculo wamaskandi uyathandwa izwe lonke, the whole world. Uhasha ngakutshela, phuze khemisa ngakutshela, they are able to we wish that ngisho nase China nje umculo wakho and your gift. Umbuzele Mkhize la, yena oshaya, cishe ngakhohlwa, yena oshaya iguitar ku Paris lama hit. Umbuzele Mkhize, even now use Netherlands. Netherlands, yeah. Yase Netherlands, yeah. Umbuzele Mkhize. So nje ngiyabonga kakhulu. Nathi Amagama siyabonga. amahle kangaka. Sifuna ukuhlukana ke, ngiyanibonga nonke, please stay.